Jesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubulisa abafundisi, ngibulisa babujali, ngibulisa babushelele, ngibulisa ubaba, ngibulisa abomama, ngibulisa iyouth, ngibulisa neSunday School. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngimelana yelizwi likaNkulunkulu elikumaHubo 103 lithi makambonge uJehova umphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami mabonge yena. Ngoba ngibonga umusa wakhe bazalwane. Kusho ukuthi ngize ngacela kuNkulunkulu ukuthi baba ngicela ukungena emkhosini for 40 days. Bazalwane, sithema eRichards Bay elokuzeni kuPhasika. Bengise ngicela ukuthi ngiyaqala 40 days. Ngabuye ngazibuyisa ukuthi hayi enkonzweni konzo kuyaphekwa. Kuyadliwa. Hey, usathana uzangishaya kube kungabi mnandi. Ngahoxisa. Ngithe mase sibuyile ke elokhuzeni enkonzweni zePhasika. Ngicela ukuthi baba ngicela 40 days. Bazalwane, ngicela ukumbonga uNkulunkulu ngoba ngize ngamazisa noPostoli bamPostoli. Nathi baba ngicela ukungena 40 days. Wangikhulekisa bazalwane. Bazalwane, ngicela ukumbonga uNkulunkulu ukuthi ngisho ukuthi angizange ngizwe indlala bazalwane. Angizange lizi iphunga lokudla bazalwane. Bazalwane, bengistrong emsebenzini ngakho ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe. Ngoba bazalwane, empilweni sinama challenges. Emndenini esihlezi nayo, emshadweni esingene kuyo bazalwane, kunezinto ezinzima ezibhlungu. Kepha ngithe Nkosi, kulo 40 days nginikela konke kuwe. Akwenzeke yakhe intando. Noma ngaqhamuka ama challenges bazalwane, aqhamukile ama challenges abamaningi. Kepha ngihamba ngathi Nkosi Jesu, ngicela lo 40 days kuwe, ngizoma kuwo, ngizongifeze. Ingakho ngithi bazalwane, ngiyambonga uJesu Kristu. Bazalwane, kuyameka kuNkulunkulu. Futhi mamcelile uNkulunkulu wamcela kahle, uyakupha leso sikhathi leso. Uwagcine la nkomalanga lango. Ingakho ngithi bazalwane, namhlanje ngithi ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyamethemba ukuthi konke engikucelile uzongenzela. uJesu Kristu inkosi.